bese bethi kuphelile ngobuNazaretha. Esekhulumile uBhombela isithimi lesamampondo ithi inkosi ilanga ngasuka le mazimtoti engikhumbula ubaba ngafika phambili kwathiwa akekho uthi ngadlula ngamthola emzini wasethemba ngithema ngifika kuthiwa lonke isonto ubaba mkhulu uhlele ehlathini uhanjiselwa khona ngishamanzi ulelo dakeni ulele etshanini bantwana baNkulunkulu. Esekhulumile ithi inkosi la ngathi mangiqhamuka baba kwenze njani uthi ubaba wathi usengiphendulile uNkulunkulu mntanami njengoba ngilele kanjena bengizobuza uNkulunkulu ukuthi uma sengisithela kulomhlaba lo Nazaretha kuyophela noma kuyokhula. Uthi usengiphendulile uNkulunkulu wathi lo Nazaretha ngeke usaphela kuyogcwala umhlaba wonke noze ngisole ngisho indawo zokukhonzela. Kodwa basekhotha inkosi ilanga bathi abantu akuphelile. Esashila uShembu ukuthi ngingalikhonki ithuna lami ngoba ngiyomila impande zami zohamba zingena imfula nolwandle wonke umuntu ophuza lawo amanzi yobephuza mina ngingalikhonki ningangifake eboxini ngoba ngiyomila ngoba umuthi omkhulu ngiyosibekela wonke umhlaba kodwa abantu babanganazi indlebe zokumuza uShembe. Uthi ngolusuku omkhulu esemgidini esiya nensizwa endala umvangela uMakhathini yangapho koSwayimane uthi zubekile umgidi uthi ufa amakhathini einsukwini zokugcina zikaBhombela wayemeduze kaBhombela zubekile umgidi simbonile lo mvangeli bantwana baNkulunkulu. Uthi bengimeduze kababa mkhulu uthi sitheme siphenduka kwenzeka emgidini manishaya ukuthiwa isikhala Mshumayeli. Ithi mayiphenduke iphele uthi ngase ngishayisana nobaba mkhulu wawa. Uthi uthema sewile uthi wathi angwisa Makhathini ngoba sengimdala Makhathini angwisa uthi ngizobuya Makhathini ngizobuya sengimusha. Kodwa uthema sekhotha uBhombela ulapha masikoti bathi abantu kuphelile. Uthi ngizobuya sengimusha ithi sizokaMakhathini yathi masifikile ingungumahlombe ngokuthola izoni zamadoda iseyibhungu ifika ithatha lo msebenzi uthi zathi ziubekile umgidi uthi waphinda leso sikaBhombela ngathi mangiphenduka ngayithela kuyinkosi langa uthi kwa mina yangikhomba ngaqhabanga ngithi ngakutshela Makhathini ngathi ngizobuya. Ngiphe baba ngiphe baba izim ngapha enyakatho emseleni ayikhumuli iNazaretha kukhona wakahlabisa namhlanje wasonto okwathi makhosi sami inkosi ilanga athi kuphelile batabami qhubekani nina ahlezi la madoda namhlanje wasonto kodwa idede lingana igoqo iNazaretha ayifake emabhokisini. Ibaba inkosi ilanga yasihamba yawacinga amadoda ngapha enyakatho njengoba silapha njalo sizoncenga bantwana nizalwa maNazaretha nehlelwe inhlanhla enkulu okuzalwa ngamaNazaretha. Nizalwa maNazaretha ninenhlahla siyanicela ukuthi nize ningahlubuki.
Nize ningabe nisaphuma kuleli bandla nihlale nathi sibe nenhlanhla abantwana baNkulunkulu kuze bekhona inabachu kukhona abantu esikhule nabo nesibalamayo bathe mabengene ezikoleni emfundweni ephakeme babushiya uNazaretha ngoba kubukekela phansi abantwana baNkulunkulu injalo into yaNkulunkulu idelelekile. Sithini ihlabelo lesiyana 232 verse lesingaki lehlanu lithi kwethemba usimakade nokucasha ngaye kuyinto elungile kuyadeleleka. Ngoba labantwana maNazaretha abazali bethu bagcotshwa makhosi aseNdlunkulu uma labantwana bezohlubuka bazohamba uqeda umhlaba boze bafike ekugcineni kwawo manje ukuthi yagcina kodwa yikho into abayithola ephelele njengoNazaretha noShembe. Into ebuhlungu bothi masibebuya bebuya bese bethi hayi thina sizalela ibandla kodwa bebuya bengamagobongo bengaphethe lutho. Nizonibagobe ngcono lo ngokuzalwa umfundisi umdakani sahambe 20 years waphila ingilosi ayizelwe nayo yaphuma yazi yaphela akayazi nokuthi washonaphi masebuya akayazi uyithathaphi ubuye usenqunu bantwana baNkulunkulu akazi ukuhlupha uzobuya ekseni uzothi menikeze inkonzo umene nemali atshela ukuthi no 10 million ebank sesiyolalela ku 10 million wakhe ngoba liki idatha bafana akho kusho 1 gig uyobuya la bungenali idatha ngoba bathe bekhuluma baba wena wangathola lutho kathi uhambile wahamba iminyaka 10 nangaphezulu wayaphuza utshwala wagila imkhuba yonke ezwe wadla ingulubo wadla udla okushisayo awazi masubuyele engilo sawuzelwe nayo wabusiswa ngayo uzoyithathaphi usuyabuya nje ugodo nje no godo yancika kulo njengomvangelo unene. Yobunga saphethe lutho. Eka sabuya lo wahamba siyancenga intombi neinsizwe enginanzalela ibandla ukuthi hayi buzani kithi sesibona bonile asezona ingane ezincane sizingane kodwa ezindala. Ake phela ingane encane sina 53. Ngithatha kancane mina 53. Uzero landela u60. Akaze ngiphume kuleli bandla abantwana baNkulunkulu. Lokho isincengile akukho okuseqile wena uyabuya uthi masububisa inkosi ngobaba uShembe uzele kuleli bandla. Uthi ungababa uShembe. Ayeke ngene kuzeleleli bandla engabiza inkosi ehlelehlele ngobaba uShembe. Abantu ababiza ubaba uShembe bawona amaNazaretha kubasole. Ngeke nize ningahlubunga ngoba nobuyeni ngenalutho kodwa niyagcobeka phela ngoba nizalwa bagcotshwa bese niyagcotshwa bese niganga ngathi sigibele cabanga into abamhlophe umuntu ebheke ebuhleni iswenti abamhlophe ufika umtshela ukuthi wena unamakhosi amahle kosababekezela beNazaretha. Ngicabanga nje bavakela bami nisuka la nohlala emhlanganweni nikeze inkonzo makhosikazi amahle imoto yami ka 3 million umuzi wami ka 4 million mina ngihlala mina elokushini ngihlala Masapapa ngihlala eZimbali usitshele yonke lonto yona lento lesibophela imthwalo sabike emsamo ukuthi asambeni nina bakwethu songenisa umdedele semhlanganweni solanda umoya solanda izwi lakhe babuya abantu noma usuguqa thina sikhule umothi bebuka umhlangano umuntu oguqayo afika khuluma ngento ethi khulule emhlanganweni ngeke ukuthi uhambile utshela ukuthi inkosi bephethe umvakelo onene watshela ukuthi nabafazi abahle abahlwela bakabani. Vele umuntu yonke into yakhe nje ayikho nje into yakhe embi bayasho nje abantu ukuthi umubi kodwa wena uright ngisho ibuke esibukeni uright akekho umuntu omubi kuye abantu baphapha
bethi umuntu mubi. Manje bancenga labantwana ukuthi umuke wahlubuka. Umuke wahlubuka ngeke ufane nomuntu ongaze ahlubuke. Nanengongisho suthanda yothi usukuba usizonda thina sipicile singayanga ndawo uthi zenza amakholo amakhulu sizenza ngcono kusiyasilwisa usufuna ukusiphatha sikuthathele futhi udlule kodwa ayikho into osiphathayo ungenali idatha ayikho into osiphathayo ungasazi otshela ukuthini ngoba uma usubekiwe esikhundleni waphatha funeka uyazi indlela uyihamba indlela uphinde uyikhombe indlela mawumphathwa ngempela yobunga sewuwe ngeke ufane ngisho lomakoti napha nje bambathi naso elihlaza umeke wahamba emsini lomakoti ngisho ngabuya nenkomo yembuzi ngesabuya lo hamba kobuye umunye phela nje phela sinabazali basikhulisa hayi ndodana akalahli umfazi ndodana njoba uzomhlawulela bakubo inkomo nembuzi hayi mbuyise isimoya ndodana mbuyise abazala babona ukuthi akusabuyela nohamba sokubuya omunye mungafuni ukushintsha kuba uwe uzungahambi ngoba njengoba nibathina zona insukwane ninqobile wentombi nikunqoba lokhuyana kodwa usathana uchukuthele uthi usathana ungihlulile ebuntombini waphelela waze wongena emzini wendoda uphelele uthi ngizokulandela kokugcina mina uzobona nje uzobona imessage efonini endoda yakho noma WhatsApp ithi sabona sithandwa sami athi usathana yanga kuthola bantana sakho bani lo ukhombisa fonami ukhombisa ngiyasiye ngifundile ubani lo hayi uyakusingela usathana umhlulile ebuntombini noma usungenile ebufazini uzokukhipha uNkulunkulu aniphe iso lesithathu wentombi Mshumayeli bandle bomakoti aniphe iso lesithathu iso lomoya ukwazi ukumbona usathane uyakuzingela uma usumhlule wancama wabona isithando sakhe efonini wayithulela ibona isithando sami efonini wayithulela uyothi usathane vela ngene ngakimi vele ngiqonye umngane wakho izinto ecanga abantu abasha kodwa nalapho ngathi uNkulunkulu ngakusiza ukuthi hayi lo sathane uyela ngamnqobe emntombini kodwa suke bengene ngakimi vele ngiqonye umngane wakho noma ngasena umngane wakho vele ngikhulelise ngiyahamba nje akwazi ukuthi ngathi ngikhona akhulelise ngiyahamba ngiyamshiya mina angakwazi kanjani lokho athanga nomngane wami ngona bashiya naye ungishiya nomngane wakho wami ngoba ngizokumshada nami ngazi ngenzani Uwazi ushiya umuntu umshiyela umngane wakho into ezodlula leyo esikhashana sokuyidimoni adlali phela idimoni adlali idimoni ngiqonda kodwa engikushoyo ukuthi hayi ngempela sabanga phela qala bekuthiwa mawenza iphuthe emndenini mawubuya ubusangashela egcikeni wakhela lapha ngaphandle hayi bafowethu uNkulunkulu asiphe iso lesithathu ngisindoda ekuyabhunguka yahamba ahlala emsebenzini eGoli eThekwini eMpangeni kuphi noma eMpumalanga noma ingahlala eCape Town makatshinga inkosikazi indoda nezingane yayitshinga yangazonda ngikhuluma ngokuhamba njalo yahamba ineke ishumi indoda ingabuyi yobemva neke amashumi amabili ibuye
ibuye ngaseso kahle nasendlebeni ibuyisha akekho umuntu wabhungu wabuya nemillion akekho umuntu wabhungu wabuya nezigaxa zemali wonke umuntu obhungile ubuye eshaya nje ubuye nganalo abadlalo Grace kuna intombi lapha othi maphumile wasebenza ofika waqonywa yiyo yathi vele ibhayela khadi senguthoyela umsebenzi ma isho wena kuna intombi enjalo inkonzo ukuveza ukuthi uma le ndoda noma ingabuye ekhaya ngeke uphinde ube indoda yagano lonkosikazi obuya kuyo uyoba yena nje indoda ekuphinde ube ubaba ozala lezi ingane uyoba ubaba nje phela ngoba kuyababaziswa unentshebo uyathembisa njengami ngisho uhlele egcekeni kokunezinto ezakhiwe ekhaya zingakhwanga we behleli phansi komthuzi ukathi security khona ukuhamba njalo uyobuya impela abona mayihlelo ngathi gathile kathi baba la ekhaya Mshumayeli Mkhwanazi thubingane ethi waboleka ibhala Mshumayeli bali konje ufilakazi ayela bafilakazi obolekela ibhala ethi khami ngani ubona uhlelo uncike endlini esitulweni ngcono khona baba wakho yalibona lebhala sabona hamfana uthini mfana bathe khanzo uboleka ibhala uthule hata uthenganga uthule uthi sukubuthi hayi balapha endlini uzobakhomba endlini usubuyile baba kodwa awunalo izwi lekhaya awunawo umthetho umuntu eke wahamba endaweni ofanele ngahambi kuyo noma engabuye ubuye ngasena lo wahamba lo muzi esiya akunge kuthi isikhathi kozala khona ingane eziyomusa ushembe esegumbini ukuthi ufunani ethenga kakhuluma nazo bese ziyakwenza wayisho thina maNazaretha wayisho bani kade bayithi labo lapha ezantsi bawuhlambisa lapha nakhaya kwakho khona umuzi lapha ezantsi izisuka insizwa nazo emva kwami ngeke ngakhuluma ekseni umfowethu weNational Organizer NABACHU ohola le project nesizobambisana nazo basukela umuzi uwa bawukhomba bathi ngeke nasi sipho esifuna ukusipha unyazi lwezulu ngebirthday yalo kulonyaka umsebenzi uyangasemaphethelweni namhlanje ezantsi emaphepetheni kodwa itheme ifika kushembe ushembe emukela wathi enzani lokho wathi levelani iceke ubani uzohlala endlini uthakbo uzohlala endlini wathi hey ningafana uhulumeni yakhana urun ngiyashila into ngeke urun ngoba wayishisa apha impepho manje lezi insizwa wakhulunywa ngathi abantwana baNkulunkulu ukuthi somuzwe esegumbini ukuthi ufunani wathi shisani njengoba uzohlala mhla ka20 kuyalena noma nini uzohamba uNkulunkulu ayomukelisa abantwana bamzwile besegumbini ukuthi ufunani
yashinyanga izulu yathi bese mama bafana enike nihlale ngabo basesesikoleni bese niyahlubuka ke nidese ngobzibulo benu yazi manihlubuka niyawubulala umzabalazo kaShemba usukela eNtabazo kufeni kwesibili mawuphile umphefumulo onxa akuphupha okwenyama asibafundi nabantu abathi mabehamba kulomhlaba bethi sifile inyama phinde kufa umphefumulo uMnazaretha ufakanye ofana umkhovu uvuka kabili Tabe ubaba sebubambile omunye uqhumisa wathi faka shami ngifisa kabili ikhola lifakanye bese liyaphila iphila ukuphila kuphakade bantwana baNkulunkulu asifuni thina abantu abafana nalabo abafundisi babekhona omfundisi umzobe nomfundisi umnqayi njalo nababekhona omlangeni kanjani bonke babekhona omngoma awuthe bahambe nobhombela kodwa bantwana baNkulunkulu bathe bahambe emhlabeni baboshwa ithi inkosi la ngumfundisi umngoma wehamba nomgezo wenhliziyo kodwa yakhe ayigezekanga inhliziyo iziyakhuluma ngabinyanga yezulu 1985 ithi ngibabonile abafundisi abadala sebethethelelwe cabanga 1985 babehlaziphi ngafuna lapho umvakelo nani uNkulunkulu asiphi indlebe ezivulekile ivesi labanabasha ungifundele abasefesi 4 verse 27 ivesi esikhulisa ngalo ingubo uthi lwashembe abanye abantu ngathi basanamehlo kanti uSathane sobaqhumisa amehlo abasaboni ingakho bangalibona unyazi luNkulunkulu maNazaretha abasefesi 4 verse 27 ivesi lelo esikhulisa ngalo mfowethu Mkhize siqale NABACHU 1990 sengabafanyana nabaya namhlanje khona bathi nabasha bayiswa kahle indlebe ivalekile azivulekile indlebe zabo ngiyajabula kulelizwe lasehla abantwana baNkulunkulu mangibona abagcotsho bayangaka bezohlala nabantwana babo beza ukuthi sithini kulabantwana ngoba kulabantwana sifuna kuphuma omama bakusasa abakhokheli bakusasa kuphuma baba bakusasa kuphuma abagcotshwa bakusasa kulabantwana kodwa kuyoba kubi ukuthi kuphuma abagcotshwa abanganali idatha Verse 4 verse 27 ningamniki uSathane indawo fula lento yakhe ikhuluma bayiswa abantu lapho na DJ lapho kodwa kusafana nasekuseni ningamniki uSathane indawo linjalo nje abasefesi 4 verse 27 uNkulunkulu akasiphi ithi lencwadi ningamniki uSathane indawo sifuna abantu abazoqina ekukholweni ukwazi ukubona isilingo makhona uhlelo yangilise lapha eredweni ukuthi data silingo usabathi bekhuluma abazazi ngelingo laba data silingo ngithanda ubumnandi data silingo angikwazi ukubeka imali yonke lonto leyo kodwa sifuna abantwana baNkulunkulu intombi nezinsizwa sifuna zibeqotho uwazi ukuthi wonke umuntu ofuna ukuba yinto emhlabeni kusasa akabe neplan manje semncane mawuyoba inkosikazi qala useyintombi kuba inkosikazi ungalingisi lezi ntombi zasemhlabeni ezithi mina ngisayiphethe mina akekho umuntu angishayela umthetho mina ngisayiphethe mina ishayelwa umthetho abazali bakho uziyofika emyeni wakho akushayela umthetho emhlabeni ayikho indawo engenawo umgobo nombandlela wempilo egcekeni emsebenzini ngiyangisuke mase bekhohlisa abantu amakhosikazi ethu funa be independent yakazi ube independent brother kusho ukuthini
kusho kuyimele unganciki. Funa umuntu esifazane njena udependent by emadodeni ube independent. Kuphi khona? Ngani nami ngiyindoda ngekho independent. Shaya. Le nto yaseParliament lesisi. Bazokhuluma isingisi sibi. Ube independent kanjani kuphi? Emzini kabani? Nami ngizelwe ekhaya nginsizwa, angizimele. Ubaba ephila kunobaba ofuna ngimhloniphe, kunomkhulu ongasekho emhlabeni ofuna ngimhloniphe, kunokhokho, kunogogo, kunobani bani ofuna ngibahloniphe. Ngizozimela kuphi? Funa uyimele. Uzimela kuphi? Akekho umuntu oyimele noma ungayapi la ebandleni uzoyimela kanjani ngoba kunomthetho kaShembe. Egceke kunomthetho wakini, emsebenzini kunomthetho osemsebenzini, ezweni kunomthetho wezwe. Ukuhamba enqunu phela umuntu esifana ngoba uyimele independent. Bushuzele. Yabosha uyena uhulumeni athi thina sisekela uvuma ukuthi uhambe enqunu uhlukumeza abantu. Bakubophe. Kanti uzoba independent kuphi? Senosizakala kanjani funa ube independent? Kuphi? Asinankinga kuphi? Lamadoda nje behlela lapho, ngisho inkosi yesizwe ihlela ehlalweni samakhosi aphambili, ayizimele ilandela inqubo yawo. Kunomthetho wesizwe okumele uhloniphe, uzozimela kuphi? Wathi mamphuma la mkhulu, uthi mamphuma nje kuno stop. Ngeke ngithi independent funa ngime. Ngithi lithi body ispeed to 60. Uzoyimela kuphi ke? Nanti iphoyisa elimile, uhamba kwabani? Le ngihlalise la uzozimela kuphi? Ayikho indawo ozoyithola ungenamthetho kuyo. Ingadlala abantu na abangaganile. Abafundile abalebali kodwa bangalanga kodwa sebeno 75 iminyaka. Omunye umuntu mesemusha ethi mina afune umshado mina. Manje ngifundile akumuzi wami ushibuzo wakhe akumuzi wami usifazana njalo akumuzi wami ngibele ngane nami useyibuza ukuthi ngoba afune indoda uzoyithatha phi ngane. Abaphethe abantu bafowethu bethembisa bobabuka. Mina umuntu yami, mina umuzi wami, ngibele ngane nami. Kodwa anginandaba nendoda mina kodwa ifuna ingane. Akasike ithengwaphi Nkosi yami. Hey, ningayikhuluma into engekho. Ningabalalela abantu abakhuluma into engekho. Omunye uthesa na 65 wahamba enkonzweni yetende wafika lapho nokuyimambana okupastor kabe kubishop ephumisa empeshini na 65 kaze semusho wathi awufuni kanti basana 65 usiyafuna ithi lethi sasozini kuye hey ngizokushada mina ngizowakhe asasozile bembala ngizowakhela ubuze sazini wathatha yonke imali epenshini ngisola nakumuzi eswazini uyena wakha kodwa kanti semushe umisi wathi akanadaba nedodela imali zakhe at 65 cabanga ugogo asangana ngoba ngempela njalo uthando lineminyaka ibuthethe uthando lusha uqonda hamba indoda ivele ibona ukuthi hey kodwa zoyishasha nje ngento nje nkosikazi. Yabona intombi ezizinamehla pink. Ngikhuluma nalezi insizwa njalo. Inkopho zakhona zikulanda lezithi. Kuthi phaka. Uyahamba ekhaya. Uyazi ukuthi vele uzohamba. Impela uzohamba sana sami. Ngihamba. Ngithanda ukuba nawe kule weekend. Yey, uzothi uthumela imali. Uyothumela imali nayo iphinde inciphe iziphele.
lokhu incipha bazokubamba yeni ningayiphosa amantombazane kanti nimtekenteke amantombazane afuna ikhwakha cishe ngathi enje ngathi kodwa afuna ikhwakha amantombazane uhlala mfethu ungayi mfethu enkonzweni ngesabathu manje intombazana mfethu ungemgidini manje intombazana afike namantombazana ngoba umongathi akaxoxe nje baba umntakane wawabona na ngesikhathi sakhe awadlali uncela eduze kuthi please ungabe please ngeke uzovela ubona ungahamba ngempela ungayi emgidini ulimaza ulaye ngathi ulana uthembele kuwo umgidi uhlala ungayi ngesabatha mfethu esontweni manje intombazana mfethu nihambe mall ngesabatha isho njalo inkosi ngoba uShembu uyabathanda abantu bakhe bafika naye phambi konyazi lwezulu luthi unyazi lwezulu uthi bakhala ngomfowabo uthi manje uyaphuza nkosi amakhosi uphuzelana utshwala namangasi omuye inyanga ezulu wathi makhosi zama sudakiwe lekhumbula uyafathuza lamehlo lakhe masudakiwe kuthi inyanga ezulu luthi unyazi awungenani ke indoda phela hawu ungakuphuzi ngesabatha kusho uNkulunkulu encenga Shemba kalahli umuntu maNazaretha. Kusho inkosi ahlala ehlalweni madoda. Uhlabana bethe akahlabananga madoda unyazi lwezulu. Lutho nganani ungaphuzi ngesabatha. Elensizwa ngempela kuthiwa isiya esontweni. Hayi kwasho wathi uShemba ngonani nguye ngesabatha. Iyasondela bakuyisabatha iyasondela kusho uShemba encenga umfundisi undunakazi namazi khona insizwe exoko ukugwaya esikhawini ithi iyakuyeke kade ishube iphenduka ithi manje mfundisi ngiyaqaleka inkonzo ningasaphumi uthi umfundisi undunakazi yabona ngehla isonto ngena ugwaya endlini yesonto umuzi uthi akusavumi vele ulethe khona phakathi kusho insizwe ayiphiwe wena ngempela wangoletha wena namanje lo muntu uyiNazaretha abantwana uNkulunkulu usaphila masuzu uthi kuzima ushaya phakathi khwi wangoletha wena ukuthi uhlanje kunjani ngeke wahlala lo muntu wabona ukuthi ngiyaphiliswa la nginenhlahla wahlala abantwana baNkulunkulu sifuna abantwana abazokwenza njalo maNazaretha engcwele abazolalela abangazukujaha ukugcotshwa kodwa bajaha izwi lakhe ohlele ehlalweni unyazi lwezulu otheme edlula la sokungapha awusho sithi ngapha manje sisemva kwami ngiyazama kodwa kufana ngiyasho kuhlala kaze lokho indawo uyazazi ngihamba zonke uthi umzali Mshumayeli umthetho ungene e-ultracity uthi mengene la isitolo kushubile la isitolo kuthensile isitolo kanti kunomthakathi wendaba unyazi lwezulu ihambela yodwa ngemoto iphakathi ithema iphuma bashwabene abantu kunoNkulunkulu bakunoNkulunkulu khona uyashwabana hey uNkulunkulu uyazi maNazaretha siyasibabonga balela basikhethela uNkulunkulu wangempela amen saba nenhlanje ngodadewethu owagana indoda engalena namhlanje eyawela umfula uthe edidekile udadewethu exayekile safika isakwaze siwumama ezala wakhe sathi makoti uzungaphuma ebuhletheni nasebuhleni amen ayohlala abana amadodeti sewusinela ubani sewunikelela ubani wahlala udadewethu sinaye ebuhleni wahamba usibali abantu abanenhlahla abantwana baNkulunkulu ithi masiphuma unyaso liphuma lapha egaraji kulo lithi yamnumzana awuphola usho njalo vele ngeke yamnumzana yaburi yebo hey la ndoda lana eqosha belu wakhe nibuyele emsebenzini yebo yabuya oh okay yayiphumela ukuthi into esezulwini uthi uMshumayeli umthetho amasekukaza lensizo sesitolo uthi kanti uShembu njani yalento angibuzayo nalapha yeminyaka emibili edlule yadlula lapha inkosi unyazi wahamba lensizwe yobika yathi ngixoshiwe emsebenzini mangixosha belungu wathi uzobuyela emsebenzini 2 years down the line yabusha Shembu wabuza kathi umuntu wabuya ngempela emsebenzini
niyofunana emhlabeni madoda. Niyofunana emhlabeni ifa siliphethe livuthiwe. Niyofunana emhlabeni. Ngani intombi emhlabeni nakuleli bandla ikhona intombi ukuthi kuphela nje kuzona ezokudlala. Kodwa futhi yaphela sikazi. Hluthu ngayithokozana. Ikudisa. Ikshefisa. Ithi mfana bethi Thulani igama lapho. Thulani hawu. Manje nje impela afumile nomuntu nje kancane nje khaya. Uqinisa ukuthi hayi khona phela kunakike oyisisakaje zonke. Ikubuze bavilakazi ithi aphuza utshwala vilakazi. Hayi nguphuza. Thule ntombazane. Iwine ke. Hayi na. Iwine vilakazi. Iwine. Ungagcina usuthi hayi lona. Wabona metaphinki ethi phi phambi kwakho. Agcina hayi lona. I like you. Yeah, siphuzi one thile. Wayisukela into kanti awujimile. Khona abantu afuna uma ungena kubo uye kubo uyiskora. Wazi ukuthi mabethi hey. Ophela ubihlaba noma gethe. Uyagena sendlela emnyama. Ugcisa ugelile kodwa afuna uyujimile. Angeke mina mbone ntombazana ngayo esontweni njengani. Ngiyemkithini uthanda kanje. Ngeke ho nomuntu akhuluma ngamakhala nginandaba. Shuna. Uthi ubuya dabezitha. Unathwana. Angazi isikhansi sami. Yey. Yey. Nyaka mina. Yemkithini mina. Ibizile umnikazi. Kodwa madoda. Wena mfowethu busungabisanga impela emgidini ngobona sokhulunywa ngamakhala. Bafana bakithi bani strong man bafana bakithi. Bani strong bafana bakithi. Uyazi ukuthi khona umthitho wangakithi wena intombi yaseNewcastle ngakubuka Entokozweni. Efundongo eNazareth eSkoshela. Intombi akakhulumi ayisikhulumi ithime intombi ayisikhulumi lesingisi elikhuluma izintombi zenu. Ayisho ukuthi I'm going to it I'm gonna awana. Cabanga nje uchazela lapha. YaseNewcastle yakini. It I'm gonna. Ayisho I'm going to. I want to. I'm gonna awana. Uhamba umkhondo zwi kumfana. Ayikho into yoqeda imizi bobaba iyo lamantombazana yibo lobutshwala. And ngendlela sephuza ngamantombazana sawuzokuphuza ngishawa amaNazaretha. Uthi makumkhehlo, uthi makumkhehlo nokhethi inkosazana kanti lapho ihlele khona esihlahleni nemeteneni kusele isiminofu se-empty ibhodlela. So ishaya ingoma ingane azagoma umakoti kuthiwa ha kanti iplakini mambala. Ise no utshwala bafowethu kuleli bandla. Ithi inkosi ekhunjulayo namhlanje ningakuphuza utshwala amaNazaretha. Ngisho kuqhamuka ingilo esisuka ezulwini ithi phuzana utshwala ningakuphuza. Ithi senza umuntu yona ithi noma nami senguphuza lapho mzongasephameni kodwa ningakuphuzi nina. Alexi utshwala lebandla yiki iNazaretha mangaphuza utshwala uba umphupho wangempela uyahlupha. Ngakuphuza utshwala isono sishibhile. Funa mabanjwe isono. Ubonakala ukuthi sikhulumele phansi ayi kodwa khona. Kodwa khona bafana siyakhuluma nje. Sikhulumela phansi kodwa ngithi hayi bafana siyakhuluma kodwa khona hayi.
bekusinda umntakabani isona sishibhile sikatshwala sokugunda ikhanda sokuhlola imhlophe ngesabatha uhluluka ku-23 kodwa ufuna ubahlalo wenabashu sinebhadi njalo vele usuka umgunda tshani nje vele ukhama usubhizi kunabashazi bahamba zincane siyaluza usizi masidothiwe zibika insizwa zibika intombi zibika into enkulu ingane ufuna ukulungisa izinto kodwa baba kabona kodwa kashonile uyaphila ninecala madoda nisazobosha madoda nisazobosha manhlula kwakhe imizi lapha enakhona akudlalwa uyothi aqhamuka ofuka ebambe yena ocijimpi sithi yini le ubani losela wo mana kodwa makuhlatshiwe ingane azazi omunye bakithi ekayisho lentaba yashona umnumzana insizwe yasebenza ifuna ukuhlonipha uyise ithi ngifuna ahambe enesikhumba uyise inkabi sangena isikhumba ethuneni uhlonipha ubaba kanti uhloniphi into ayizenze lutho lakha uhlonipha isiboshwa ithi lensizwe ibisalala ebusuku ngibona ubaba uyanqamula kajuba lokuthi ulisikhumba ngiyabe ngisalale unako baba kajuba lokugijima nesikhumba kosesizwe wazwahamba wayakushemba uthi ubaba lokuhambile emhlabeni mangimbone ebusuku ngimbone egijima nesikhumba uthi hayi phela wena wenzela isiboshwa uthi bayamuhuba amakhehla nokhokho bathi ukhambe nesikhumba nje wenzani sokala gade wasenzela thina ndibukhamisa umnumzana nimpethe isikhumba yini wasenzela yona thina madoda kushobile nasekhona aliphakama iflag lenabashu isiphazamisile iCovid akaze sibe nama-conference kodwa siyathemba unyaka ozayo mhlawumbe noma siwuvala phela nangu 40 wave ubhukile nawo kodwa ungcono ukunqumana kunalaba adlulile siyafisa abantwana bonyazi nibe labo bantwana abanenhlonipho nazi ukuthi NABACHU ayona inhlangano yabasha ezepolitiki inhlangano yabasha kaShembe ebandleni lamaNazaretha konke siyokwenza ngenqubo yobuNazaretha ningezi ngento zepolitiki lizoshayisa uyipolitiki ayisebenzi ilibandla kusebenza izwe elilodwa lohlele ehlalweni onyazo lwezulu inkosi busisizwe la phela umthetho unomfundisi la umfundisi uyisandla sonyazo lwezulu asifuni phela bese siphapha funa inkonzo ngiyibusele kumfundisi noma ngabe uzohlabelela umuntu omusha kodwa kufuneka akhonje umfundisi kufuneka nikwazi lokho niyazi abantu abasha inqubo yesonto ningayishintshi kungathi abanakho inkonzo yeNABACHU sovela uphakame nje unkanti bekhona abantu abadala ku-wrong lokho funa yonke into uguqe lapha yana mavele phela inkonzo yabantu abasha iNABACHU kuzohlabelela umuntu omusha kodwa umfundisi uzomkhomba uyena futhi uguqisa ibandla umfundisi ngeke liguqisa ibandla uma kunabavangeli the most sokumvangeli osina kunabashumayeli fanele beyibona abavangeli ababa inkonzo noma ngabe yeNABACHU manje abafana banjelwa imqondo mathi uhlalo nenzwi umqondo mfana usenza yonke into nje abavangeli sebethuleka ngathi bavashile basuke esheshi yonke nifanele iyabiwe njalo namhlanje sinomfundisi umfundisi uyisandla sonyazo lwezulu zobela into enkulu umfundisi bengekho umfundisi bakhona abavangeli bebekho abavangeli bakhona abashumayeli ukumshumayela usuke khona ungavumeli ingane ezichachazo bathi izophapha bese ziyalimala
yonke ihambe ngolani yazi lo ngoma ethi ihamba ngolayini ba Sesiyabonga amazwi amahle sesiwathole usidalo wazwelonke. Inkosi imbusise. Sicela Nkosazana uManana. Kabelelo 150. Inkosi ibusise iguqa kwabangcwele. Oh, no tando,
Nkosi masikhuphe standards. Amen. Sibheke enkosini. Usawakho nothando lakho Nkosi yamakhosi. Shembo engcwele ngiyasilisula. Wehlele kuthina nabantwana bethu. Usibheke usithande. Siyabonga Nkosi kusigcina. Sibonga Nkosi nokusimemela Nkosi emkhosini wakho wesabatha. Nakulo mkhosi omkhulu ongaka weNABACHU. Sicela ke Nkosi usiphe ukuphila enyameni nasemphefumulweni. Usiphe izinhliziyo ezivumayo nomphefumulo othandayo. Usinqobele izitha zethu zenyama nezemphefumulo. Silobe namagama ethu encwadini yakhe engcwele. Sibongele Nkosi nemvulo osiphe yona. Khumbule Nkosi lo mkhosi omkhulu ongaka mase sihlakazela. Usivikele Nkosi emoya ezingozini. Size siyofika Nkosi emakhaya sithule nguwe Shembo kuthwalile nasekuseni. Namanje Nkosi sicela usikhumbule. Cela konke lokho Shembo engcwele uyasilizulu uze bephakathi. Amen. Unkulunkulu wethu thina nzalo kadingana simzwile ufikile
akaza complain ngolodu ngoba ngasibesha ukuthi uqale phansi uqale siyaxolisa ekhaya ke lo ekhaya ke lo wasepaphamani kwasiye wembezi sakho ke ya ekhona bese sibhansela ngekhumbi uma sakho ke kumgqokisa umNazaretha wakhe nazo indaba zakudala kangaka asho no 15 indaba zakudala kangaka asho no 15 twazeka akambathisa ngengubo ezofudumala yazi nje abantu kakhulu siyajabula yabona Mshumayeli, Entokozweni.